Ubani omunye ubhuti ohamba naye Sonqonqo? Ukhabula kwamkhwanazi sizongisebenza nawo kakhulu le. Bathi indlengwane. Indlengwane. Okay, ayibingelela ke Khabula Ndlengwane. Amanzi kahle. Amanzi. Zonke sizokwazi izinto ngenxa yami. Ngibingelela kakhulu kwindlengwenya phansi amatuba. Bamaze khulu ngakhabula. Cha, singawo lensizwe sisibambisene nawo kuzomculo Sonqonqo. Yeah. Okay. Sonqonqo awutshela abalaleli ukuthi ubani uSonqonqo? Mhlawumbe ngiqala ngokubingelela emakhaya abalaleli umsakazo uKhozi FM kuyona yonke indawo la ufinyelela khona umsakazo. Ngijabule kakhulu ukuba khona la e-studio namhlanje ngizohlala nawe sesuzenithi na uMthobisi Mfoka Sithole. Kuyangithokozisa kakhulu lokho. Ngiyathemba nomlaleli olalele ngasekhaya njengamanje okade engamazi Sonqonqo namhlanje uzomazi ngekhono lakhe elihle ngendlela eyisimanga nokuyilona lemthathela mbeka la e-studio namhlanje. Okay. Wakuphi nendawo Sonqonqo ukhulele phi? Imvelaphi kaSonqonqo yonke nje aze afike emculweni. uSonqonqo waseKholenzo abazali bami bangithi bathi ngumfundo ngwakhumalo kwisibongo okusho ukuthi ngikhulele esandleni sasekhaba omama eKholenzo kwaNgcobo eNkanyezi lapho engikhulele khona ngaze ngaba ngala namanje ngizohlala khona. Nkani uyifunde khona isiginci usifunde khona yonke into uyifunde khona. Yonke ngifunde khona impela nje. Usifunde sobani isiginci ngoba mangithi ngiyalalela wonke